Ubingelela baba udokotela baba wesizwe bawujabulele ufana umhleja khehle umzola abancincisa ngesoli futhi angiqolisi. Sithathe lethuba leli sibonge isupport esiyithola kubantu. Nathi ufuna lo support lo sibabongeke. Ibhlungu kakhulu into okungabongi. And sinabantu abaningi abasiziwe but abangakwazanga ukubonga. And mise konakele bakhalisa kweambulance. This is baba udokotela. Ngiyabonga kakhulu ke isupport lesinayo. Ngiyabonga nje kakhulu. Namhlanje ngithatha leli thuba ngisho ukuthi ke sine building esilisenza kuthiwa Nedbank House building. Njalo ke kuba once a week sihlabele phansi senza ama video sikwazi ukuchaza ngento ezithize abantu abafuna ukuzazi enyewayana ezinye kanti bengazazi but okunye futhi esoloko sekukhuluma nje I strongly believe that we can use this channel as one of the learning cornerstone of learning ngoba izinto ekufuna sizikhuluma ufuna ngabe izinto zabantu ababhema iboxer yabo akube izinto zabantu abangama-chain thinkers abathi ngempela they want to learn something but they want to learn something quickly. Angiyifuni futhi nento osuke ngiyikhulume la kade kukhulunywa komunye kwamanye ama-platforms, you understand now. I have to give you the version that you cannot source from anywhere else unless abantu sebefollowa-ke ubaba udokotela babusizwe bawujabulile sebeshoka bakusho kulungile, that is fine. Ake sibonge kunensizwa ebaluleke kakhulu empilweni yethu esingayiboni ukuthi ibalulekile ngoba into oyibona wena udla ama-fruit esihlahla but ungazazi impande zazo ukuthi zinjani. And roots are important than fruits, I repeat. Roots are important than your fruits that you eat. Ngaba mnandi i-pages ephula, but what about the roots? Did you thank the roots for producing ama-pages anje? DJ Tira, you mean something with youth. I mean it. You mean something with youth and you talk sense, you speak sense. Sibonga kakhulu ukuthi sibe nomuntu njengo DJ Tira. Okwazi ukuthi DJ Tira has made something ebaluleke kakhulu angifuni ukubhanqa abantu. Angikhuluma ngomuntu oyedwa. Umgilana. Lesizwe lemgilane simbone njengengane egunda abantu, sayibona njengengane ebincane ngomzimba manje useyakhuluphala ke manje ngibona ukuthi uyakhuluphala lensizwa manje ukudansa kumsiza ukuthi akhuluphala wadansa nje emcimbini wadansa kuphi into eyifana yabona no anyone could dance and nothing will come up from dancing. Dance is one of the things that does not produce any good results. Bona abantu abaningi bedansa bezibaphelela kanjalo kodwa into enziwe uHandy in Durban. Thank you very much. Correct me if I'm wrong. Into enziwa bakaHandy inhle kakhulu siyabonga ukuthi baxhase lo mfana ukuthi abe mobile and then siyabonga nje kakhulu ukuthi sibe nama companies afana nalawa yana and then uHandy akaqale ukuyenza baningi abantu asebaxhasile and it makes a lot of sense. Kufika kube uHandy kuzoba uJAC nawe unetendence okuxhasa abantu ngokunesense siyabonga nje ukuthi sino halfway in Port Shepstone halfway eMpangeni and halfway okwazi ukuthi abaxhasa abantu abathize sibonga nje kakhulu ukuthi sibe nabo inkampani nje kodwa nje uHandy lento ayenzile siyabonga nje kakhulu umgilane siyabonga imoto iphathe kahle mfana la ukhona ushuthe nayo so that footage yakhona izobonakala ihambe ifike kude uma kukhona okunye futhi okuhle esikuthola ngengane ngeke sikwazi sikuthule kodwa nje siyabonga pitch yakho ibihle ubuqoke kahle lade sikubona ngesho bese kubona kuphi ubuqoke kahle kakhulu kodwa nje siyabonga ukuthi sibe nomuntu njengo DJ Tira. DJ Tira it means something, it makes a lot of sense empilweni zabantu. If umuntu azakwazi ukuthi afike le moto it's too expensive, more than $250,000, very expensive. Kodwa ukwazi ukuthi uHandy ayikhipha amnikezela siyabonga nje kakhulu. This is baba udokotela babusizwe bawujabulele mfana umhleja khehle nomzolo abancincisa ngesoli futhi angiqolisi. Into esezoyenza ke umgilane sokuthi a register one of the TVETs kube khona i-course ayenzayo because dance it's okay but if kushaya isikhathi sokuthi kuqhamuka kube le-style edlule sakhe obvious uTira will always look for that person as well because iy'tayela zifana namahlaya zihambe ziphele. Yebo amahlaya umuntu uthi mbone bethe menze ihlaya ukuthi hayi nje sebuza yena ukuthi anihlenge ngani ukuthi ngehlekise then esho ukuthi ke kuzofuza mfana ubuye ke ubhalise kube khona i-course ayenzayo noma ungayenza online kodwa wazi nje ukuthi nje kune course ayenzayo uyothi noma ngabe kwenzekani like ilo i-right kakhulu nje kakhulu.
This is Baba Dr. Bawesiza ngoJalo mfana uMhlenja Khehlela Mlungu. Ingane ngeke singayibongeli. Ngeke nje singayibongeli, ngeke singayibongeli. Kumele ukuthi siyibongele. Simbongeke nomuntu behind yonke lento. Ulona uTira, he's the root. Yonke into esuke iproduce ihlahla. Yena is just the root. He cannot be seen. He's just the root. Ya lokho kubalekile. Ake ngiyithinte lento lena. iNK ngiyithanda kakhulu. Eyathi maybe iba inception ngathi mina I cannot be ruled out. Follower, I will vote with MK, voting with MK even next year. Kuya national election, I will vote with MK again. We cannot tolerate not ukuthi sivotele MK. Ngoba ngaze ngasho kwenye video ngathi mina noma ngaba ke member MK kodwa just uzasana uyivotele nje. Uyitest ukuthi uyibeka lapha eParliament. Into ebalekile ukuthi sivoteleni sifake lapha eParliament. Mase sizoba ke nobaba uJudge Hlophe. uJudge Hlophe is a deputy president kaMkhulu. Aphela mina baba uzuma umkhulu kumina. Kamkhulu deputy president wakhe, but into ayishoyo nento aqhamuka ngazo anginayisho ukuthi umkhulu yonke abembhalele ukuthi ayikhulume noma he was speaking his sense or was quoted out of content. Umethi they have to review ama qualifications abantu abaku MK and nokuthi what are they bringing with party. Even abantu abase parliament they have to be reviewed the qualification yabo ukuthi do they have this and what are they bringing with party. That alone it segregate abantu abangafundanga ku MK. I repeat, that alone is segregate abantu abangafundile ku MK. Sekuzoba ne question ukuthi if uJudge Hlophe esho kanjena, does it say the same thing ukuthi njengoba siyovota nje ne MK? I repeat, uJudge Hlophe lento ayishoyo uqonda ukuthi njengoba sizophinde siyovota neMK singenawo lama qualifications ena kufuna siwaveze kuyena nokuthi njengoba sivotele MK what are we bringing. Kuthina esingakwazanga ukudlula ku standard 5 ngokwesikole ngoba nalo grade 6 enginawo ngagcina ukubhalisa ngifundanga nakhona kodwa iclass engaliphasa mina u standard 5. Kusho ukuthi thina esingabanga nama class aphezulu ukuthi sifunde sifike lapha uJudge Hlophe usho ukuthi we have to tell siqale sazise MK uJohn sizoyivotela nje mekufuze siyivote ngoba sisazoyivotela silethana what are we bringing ithini qualification yethu. Yena uma efuna ukwenza MK ibe ikhophu akahamba ujoin ikhophu. Mefuna nje ukwenza kube MK iyifundiswa kuphela akahamba ujoin ikhophu. Simple as that ngoba kuthina ngempela esino standard 5 esino 3 kunabanye abantu abathanda MK abathanda MK ngothando likaZuma. I repeat, kunabantu abathanda MK ngothando likaZuma bawo abhenci and convincing even abantu ukuthi abavotele MK or abajoin MK, but kunobaba ozo sichazela kanjalo angazi noma ubekhuluma as Judge Hlophe or ubekhuluma ngoba ethunywe iMK ukuthi akasho ukuthi abantu abangafundile abasho ukuthi yini abazoyifuna kuMK, and then uma beyivotela meaning that abantu abangafundile bangama ice boys abantu abafundile kuMK uqonda usitshela lokho yena ukuthi nesizophatha ama icebox lana yilonto afuna ukusitshela yona ukuthi nesizophatha ama icebox siphathele abantu abafundile kuMK. Yini le yenziwa eParliament edinga imfundo? Ikhona icomputer ekhona lapha, ikhona itruck ekhona edriver lapha, ikhona ikomori machine komori 8 komori 12 printing machine esetshenziswa lapha, ikhona umshini wasemayini RDO ufuna usebenze lapha. Yini kanti le yenziwa eParliament? Lena thina kade sitheme sinivotela kwafuza ukuthi mase sesikhethwe selapha sekufuze nisibuze ukuthi sifunde sigcina kubani. Uma ningake nisitshele ngempela ukuthi yini kanti lento yenziwa lapha eParliament? Ngoba thina sazi abantu beANC abadala bafike bayilalele bavuke bahambe bahole. Sazi abantu abadala bafike bayilalele eParliament. Laba balala ngoba kuyiphathi of umsebenzi wabo. Angiyacabanga ukuthi ubaba Hlophe ufuna phela sichazele kahle ukuthi akabuyele ayichaze nje lento ngoba mina itheme ifika kumina akekho noyedwa ucomrade engifonile la khona noyedwa ngoba ngithe 8 manje ufuna ngiyidigeste ngedwa ngoba mhlambe ama be polluted the way I think, but ngisho mina okwami njengoba abudokotela sikwi platform lana sithi abantu njengoba siyovota acela sivotele MK noma ngabe noyithanda ngiyeke ungayithanda. It's not about like, it's about the position that isifuna ukuyishintsha.
kunento efuna ukuthi siyishintshe kuvela into eziningi manje ku social media but if kude besine MK lento bengashintsha lento bengashintsha lana last week ngangiveza ama result abantu abadla imbiza bengasebenzisanga lutho olunye ama result aba asho ukuthi abanalutho kodwa manje iregime ekhona yazi ukuthi abantu abaphuza imbiza abantu baguliswa izinso baphatha nezinzima iregime ekhona iba recognize abalapha indabuko ukuthi banayo efficacy empilweni zabantu kodwa nanamanje kunobaba ozosihinda ozosinquma amandla osinquma izandla ukuthi njengoba sizovotela iMK we vote at our own risk because i-deployment ekhona ufuna sazifuna inikezela abantu abafundile angabe usitshela ngokusobala ukuthi thina singama ice boy la ku-MK ungafundile just an ice boy uphethe ama-ice uphathela abantu abafundile kuphela lokho mabefuza usitshela usodaka boy babo kulungile ke basho ukuthi hayi funa nazi nini ningafundile especially ninazi inyanga nje namahlathi kakhulu nizoba o ice boy nizoba odaka boy abantu abafundile ku-MK lokho akasitshela angiyazi ukuthi mhlambe uzosipersecute uJudge Hlophe ngokwe-English i-English is not a number one language in South Africa we all got official languages that yena ngawa recognize mhlambe lento mhlambe nangayi recognize this is babu Dr. Babisi Sibojabulile engisho ukuthi I don't want to pretend as if lento ngiphethe kahle ayikaze ngiphathe kahle because ngiyazibuza ukuthi what kind of embarrassing it's not an insult it's embarrassing ngoba izinga esikulona zalwa ngisesene standard 2 izinga ekulona zalwa ngisithanda MK kangaka izinga ilona zalwa ngisithanda umkhulu kangaka kunama MK veterans aphuma esikoleni standard 4 aya ngaphandle abuya nawo uzomu meseza ngapha nawe eza ngapha and uzosho into efanayo uzothini uJudge Hlophe kuma MK veterans standard 4 I understand lana senzo sihle thina sasijahwa ama ZP kunabantu thina sathi mesifika ngo87 mina ngifike ngo86 esenzo sihle esifike ngo85 esenzo sihle esithe sifika ngo85 86 bangaqhubeka nesikole bahamba ba cross bayekudingisweni isenzo sihle ayinawo matric and wena uzokhuluma ukuthi abantu ufuna bathi review a qualification bahamba abantu bayekudingisweni basala ko Swaziland bangakwazi ukudlula eSwaziland ienemy la and abafikayo mase bebuya noZuma bebuyela ngapha mase kufika ukuthi uZuma uthatha lesinqumo bamlandela with qualification yabo standard 4 standard 5 and ayikho into efuna irecognize ukubona ngoba ngama ice boy eMK no abona enye into kungcono umuntu mesho into ayitheorizeayo angayiunderstand thina sazi aboZulu Popeye bengena beqhumisa ithiya gesi izingane zivule kuphunywe ngama window olima ama ZP aqhumisa ithiya gesi esikoleni uhlakazeke kwasana uphume ngangazi ukuthi yini la iclub lento izongibulala kodwa manje abanye bagcina bengabuyanga bathatha isinqumo sokuthi bahamba bona bayekudingisweni bahamba kwa West ngo88 89 ingane zazilahleka akekho okunormal bahamba bolwela lelizwe babuye nemfundo emfishane but nolwazi oluningi leguerrilla warfare nolwazi oluningi lweguerrilla warfare logistic intelligence hyper intelligence namhlanje ubaba uHlophe uthi bonke labo bantu labo they have to be reviewed babuHlophe babu Dr. Babisi Sibojabulile mfana mhleja kehle noZulu amancingisi angicela nje phinde lento phinde ukusichazele kahle ukuthi ufuna ukuthini kunabantu namhlanje abangane zabantu ezaduka ngo85 to 87 zabuya sezine asthma abakwazi ukukhuluma ukuthi kwakwenziwani kubona bavala laba bamute mubuza abasanathi hayi siyeke lento asiyeke lento namhlanje baye MK labo bantu bayazi uZuma ukuthi uzokwenzani bayazi uZuma ukuthi uzokwenzani and ubabuHlophe lawo bantu bathatha njengama ice boy ku-MK this is babu Dr. Babisi Sibojabulile mfana mhlehle noZulu amancisi ake sikhulume la this is inyanga into engisafuna ukuthi sike siyibuke ile ethi let us innovate I repeat ngisafuna ke sibuke lento innovation of natural medicine traditional medicine traditional medicine leyo mithi ayifani ngifuna siyibuke lana sizokhuluma about herbal mixture raising from the oil base kunesikhathi la wakha khona umuthi kunomuthi esiubiza ngokuthi umvongothi umuzo wakha kahle ufuna uthola amafutha
ucwilisa amafutheni certain period concentration yamafutha le kunomuthi othi umuzo wakha kahle ube oil alcohol base udinga alcohol umuzo wazi ukuthi kwakhe kahle kunomuthi ofuna umicarate kunomuthi ofuna usimara ube simadi ucwilise uhlale nje ucwilise lapha kunomuthi ofuna udecocte ihlukile lento yafuna ukuthi sike sifundise intsha ukuthi akuyo yonke imithi edlule ebhodweni yokusiza umuntu kunemithi eminye nje ufuna ukuthi icwiliswe njengomuphi na ibhasela peniculate niko nje inyanga lezi ngikhuluma nazo bhasela peniculate ngane yami le bhayileni ukhipha ngalisnefu lesathi uspam buke inyawo zenjani unamanzi ezingathi bohamba kuma escalator unjani munje ethendeni angijwayele kabi nje wena jwayele nje kabi wena zama ukuhlangana noinki ngane yami ya hamba ogeza inyawo lezi amansense angabeshe wakwasenza ama escalators yini hayi babudode bosizojalo fa lalela sifuna ukuthi sin understandise ukuthi kunemithi ekufuna mesiyakha ayiyonke imithi ifuna umoya omisi yomisela kunemithi efuna umise elangeni kunemithi efuna uyomise kwi room temperature ama leaves akhona omele kwi room temperature thereafter kwakhiwe ke imithi mase kufundiswa ngama concentrations ukuthi umuntu uconcentratewa kanjani ukuthi usinike lento thina esiyifunayo mase sifundise nengane about ukusefa komuthi kunomuthi osefa ngesefo yabo strain kunomuthi ofuna uthathe indwangu uma usefe ngendwangu usefe kahle leyo nto asizokwazi ukuyenza simi ngenyawo this is babu dokotela bosizojabula mfana mhla jakhe mzolo banqisi lezi zinto ngizikhuluma ngamabomu lento angazi ngizoyibeka kanjani because anginayo indlela engayibeka ngayo ukugula kwabantu angazi nje sizoyibiza kanjani kusezandleni zethu ukuthi sibelaphe kodwa kusezandleni zabo ukuthi basinde I repeat ukugula kwabantu kusezandleni zethu ukuthi sibalaphe kunezandleni zabo ukuthi basinde sinento esibiza ukuthi starch and sugars lezi zinto thina asikwazi ukuyihlukanisa njengoba sinoshukela ikakhulukazi sine cancer sinezifo ezingakwazi ukulapheka by far sidla rice sidla uroti if ungalidli right sidla ujeqe sidla amagwinya sidla zonke lezi ezinoflower kuzoba nerice ke siyalidla but into eyenzekayo la rice uma lingena emzimbeni umzimba awuliboni rice ubona glucose and carbohydrates it breaks it down and then ithatha iglucose ishonsele ithatha ama carbohydrates ishonsele thereafter the more udle rice the more you raise the level of your glucose that alone causes causes insulin resistance thereafter that glucose it feeds a lot kwi bacteria okuleso strain leso esuke sikuphethe manje zama ukuthi sizibukeke lezi zinto lezo ukuthi ukuze ukuthi umuntu alapheke kuyo yonke into esuke simlapha yona ngithi mina cut down kushukela ngo78% uzothi ngo98% uzothi abantu bazojwayela kabi uzodonsa okapho sidonsa icici utresta sihubhe ngale istudio sonke leso ungasithathi nje kade uphuza itiye lapha kwethu lalela lokish lalela lahlela amafojari ukuthi ngiphuza itiye yakuthi uyabamba but belingenawo ushukela kufike kwafakwa amanzi ngisuthi ngithini kwafakwa iTbex ngisuthi ngithini kwafakwa ubisi ushukela wangafakwa kaliphuza ngoba nabe ngingafuni ushukela obuphakathi bengifuna itiye with its temperature that's all engisho ukuthi if uthi ukhatha out ushukela ngo98% we mean that itiye liphuza lingena ushukela yabona nalo ushukela lona weza likwazi lo kuthiwa ushukela abantu banoshola scam le nto le trap don't do it ihane uwes uhane honey it's worse for diabetic people worse never there's too much sucrose never engisho ukuthi ke istarch sakho at least angadluli rice spoon esisodwa musulala because uzama ukusiza abantu uzama ukubona abantu besizakala but now we are in challenge people cannot afford not to eat a lot abantu badla ngisho emini
badle emini, badle ebusuku, badle ekuseni. Kudla okuningi. Ya, sifuna ukuthi abantu basizakale. Kunesihlahla esisibiza ukuthi umhlakuva. Musu unembewu yakhona esibiza ukuthi umhlakuva seeds, ukhipha amafutha ke lo mhlakuva seeds. Then bese kuzoba khona umhlakuva uhlukene kawu2. Uhlukene kawu2. Kukhona umhlakuvaogreen, kukhona umhlakuva asithi nje umaroon kodwa kuthiwa ubovu. Medical term yakhona ithi kuthiwa umhlakuva obovu nomhlakuva ogreen. Lo mhlakuva ogreen ugcwele yonke indawo. Almost 95% ugreen la eThekwini. KwaZulu Natal ugreen. Ngafonela abanye baseSwazini bathi hayi banawo lo bovu ngoba lo bovu ngifuna ukufaka kuma concentrations ami ngilapha abantu izifo ezinenkani ezinestability ezinjengo syphilis, gonorrhea, zonke izifo lezi ezingama virus strong. All viruses that are very very strong. Hepatitis A, B and C ufuna ukulapha lezo zinto lezi. Manje ke mengifika ngafikela ngangena la ngaseGolela ngayishaya ngathi ngafika la kweSekhle ngayishaya ngaqonda straight ngabheka ngitsoko. Mengifika ngitsoko ngangawela ingwavuma ngama ngapha ecethwa nansi ke lento bengithi ngabheka hawo. Iyona kodwa ke akuyona lengiyifunayo. Kwathi hayi babudodela iyona lena ukuthi ethi bahlaza ngathi lalelani ngithe mina nitheni ninomhlakuva obovu. Awubovu lo mhlakuva. Awubovu lo mhlakuva ngithe ngisuka lapha ngangiyikhuphula imoto ngiyikhuphula ngabheka engculwini. Engculwini futhi ngaphinde ngachezwa lapha ngashona phansi lapha na umoya ngasebakhosini bangije bathi hayi nanku nalo methi ngiyabheka hayi ngakubona ngajika lapha ngaphuma ngikhuphukela ezulwini mengifika ezulwini ke ukhona but okuyi private property ngeke sikwazi ucommunity private property usendaweni kaMswati ubukhona ke ezulwini thereafter ngase ngadlulela ke emzimba ke bisho bese kokuvakasha nje lapha bese kokuvakasha adlule emzimba adlule lapha esikoleni banesikole esihle shaya emzimba isikole nje sihle ngase ngaqala ke ubhuquqe qala ubhuqa qala ubhangcusa imoto yami ngayiqeda ngafika eHukwini nakhona futhi yakuwona lo mhlakuva obovu is very very important very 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 important and then ngenze ipledge ukuthi isaka lakhona ngifuna ukuthi ozokunika lela saka ngo-R1,000 isaka la leyanto le ngo-R1,000 khona ngoba ngithembisile eSwazini kodwa nje ukukhuluma ukuthanda kwakho ngazi manje mina ngifaka iphenti angifuni indoda imikhuluma nami engathi ikhuluma nomuntu ofaka iphenti mina ngiyazidala inkinga kubantu but angifuni ukubasukela futhi nabo angifuni ke bangisukele angifuni ngisukele ya ngisho ukuthi why ngithi angifuni ukuthi ngisukele because nginabantu abaningi mina abahlele eBackseat kwiQuantum angaze sixabane nabo ukuthi nje ababengenza izinto ngendlela eright sabafaka kwiBackseat angiyilayisha phela iQuantum khehla wey ngeke iQuantum mina angilayisha nje iQuantum mina uyabona uma wenza into engayona le ngiyibona kahle hayi layisha iQuantum lento layisha iQuantum lento mina yebo ngiyilayisha iQuantum mina yo layisha iQuantum ngimsebenzi nalento le ya kade ngisozini ke bengihamba ngePajero endala ngamabomu enye into ebedala ukuthi ngihambe ngePajero bengifuna ukucollect idata yayo nokucasha ngingabonakala kakhulu ngoba once wahamba ngeJC ufunene nemithi attract abantu abaningi abafuna ukuzoshutha nawe yonke lento bokushonza nelanga ngathi ake ngihambe ngemoto endala njengeke umuntu aza expect babudodela uhamba ngale moto leyana then impilo injalo ngeke ulokuze expose njalo kunezinto ofuna uzenze private but uzenze wedwa uzenze quietly this is babudodela bosizwa ya imoto ebengihamba ngayo ke bekuyiPajero masikhuluma ngePajero sikhuluma ngemoto kaMitsubishi the mileage lapha na ibo 380,000 very old but engine gearbox wayo wenza lento yalena ke ayinawo labo ifike ibe no overdrive ufika ulokhu gearbox wakhona udifu mithi kunika overdrive 1 inika overdrive 2 lento mina enginayo enye nginama 4x4 awu3 niyakanisana nginaya JC
naleya kaMitsubishi awanawo wonke awanawo. Yabona nje leya kaNissan ithi imithola ukuthi kushubile uyifakile ku diff lock ku overdrive seni ukhiphe ibuyele ku normal. Isho nje normal. Ngoba iyahluleka lento oyitshela yona. Le kaMitsubishi hayi imbongolo leya. Nawe iwothoke ngulube ehlathi. Ibhonga kuphela. Iziphume ngale. Phela kanjalo. Yabona sifike endaweni yaseHukwini imile kanje intaba. Imoto ezincane bezithi meyiskete zithi qhasha amandla inhlabathi qhasha amandla sachama sadlula ngapha. Yabhonga kuphela ezaphumela phezulu. Ya. Hamba ngulube ehlathi ke lapha. Ubiyeke ubuhle ubiyekeni kodwa nje into ebalekile lento lapha enjinini ukuthi yini lapha yami. Lento ohleli phezulu kwa gearbox into ohleli phezulu. Yenzani le nto le? Yenzani? That is Pajero Mitsubishi. Wena kuhamba ngale moto ungayishintsha ungabadayiseli. Ungabadayiseli bebefuna ungabaniki. This is Baba Dr. Baba says about Jabu for him. Love you all. Goodbye.